liqolo singakophanti hulumeni ngicela usise ungaliva liqolo singakophanti akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi ngishiye bazali Popayi bethu, ukubona uthubuthobo kumnandi kanjani mase kuzosa? Indoda ukubona nti nawe endiyabo ukhuluma sizozivusa mfana kusebumnandi kakhulu ndoda. Ya bethu, kodwa nesikole simnandi bethu. Kuyikona nje sinesicefe nxa kumele sivuke ekseni. Awuphela mfethu yonke isidina nje leyo ukuthi sivuke. Kodwa naso isikole ndoda sinesidina nje. Hayi ngeke, kodwa singcono isikole kunokuthi sivuke ekseni bethu. Yasingcono ke sona. Kodwa vele yini into esiyijahe kangaka esikoleni? Indaba ethi singene ngo7 yini le jahe kangaka engeke yenzeke ngo11 vele. Umbuzo njalo lo ngibuza wona wena. Hawu, umbuzo odinga impendulo nje kuphela. Yazi ngihlezi ngiyibuza ukuthi yini vele leso ijahe kangaka? Hayibo ndoda. Kodwa mhlawumbe basuke befuna ukusebenza kusa early futhi bese nomfutho fethu. Ayishusha ayikho nje leyo nto. Kanti umfutho usuke usungekho ngo11. Ayi usuku usakhona. Kuyikona usuku usungasafani naso ekseni. Hayi. Kodwa ngokwami nje mina umfutho onamandla ilo wanga 11 ngoba ngisuke sengidlile futhi suke ngingasakhathele. Hayi kungcono ngoba uthe ngokwakho. Yabo kuba usho kanjalo bengizokuphikisa mina. Awusho ke. Ngibuza ngiphikisa uthini kuba ngisho ukuthi ngokwami. Ngisho ukuthi ayikho into ayishoyo baba. Abanye bethu siyacobeka mase siqeda kudla. Futhi abaningi ke bethu bacojwa nayilanga. Hayi, bayahlanya ke bula. Abacabanga ngisho sebedlile, mina ngicabanga mangilambile kuphela. Wena phela ndoda, sabantu sidalwe ngendlela engafani. Hayi, badalwe kabi ke bula. Ngeke nje mina ngathi ngicabanga mangadlile. Hayi wena mfethu. Yazini asihambeni mfethu soze sibe late. Sambeni. Kodwa ke mina ngifuna ukuthi mangikhuluma umuntu ngimbuke. Sho ukuthi mase kukhuluma mina soma. Hayibo ndoda. Bese sifika nini esikoleni? Ngiyadlala. Sambeni. phela uma ngaphela iqolo eminye ibisiyovala uma ngaphela iqolo. Nyosifethu, umuntu yabikelwa nje futhi mezongena la esikoleni yazi futhi. Ngazi ukuthi nje futhi umuntu ubuyele ejele nje manje. Ya mfethi, vele singena khona ejele. Mfethu abona nje fethu. Akafiki ngani vele umjide lona futhi siphumule. Hayibo sikhoba mfethu. Sowazi umfisela ukufa omunye umjida mfethu. Hayi ngeke mfethu. Ya phela lo mjide lo mfethu siphilisa kabuhlungu phela mfethu. Ngeke mfethu phela kuyona impilo lo ukuthi sihlale ngokuthuka thina mfethu. Siphilisa uthuvi phela lo mjide lo. Hayibo sikhoba mfethu. Khumbula mfethu uyasonta wena mfethu. Awukwazi ukuthi ufisele omunye umjida ukufa mfethu kubeni usonta. Kusho ukuthini uthi ngiyasonta mfethu? Hawu, futhi yabo mengashafe lo mjide lo sokhululeka mfethu njengoba sisonta nathi sisontela ukuthi sikhululeke mfethu. Hayi ayikho ke nje lento eshoyo mfethu. Uthi uzwile kahle uthi utheni mfethu? Ya ngizwile uthi ngitheni. Shosho uyizwile? Yabo uma ukuthi lento eshilo isho ngenhloso mfethu. Hayi cha shothi usuyasangana la ekhanda wena. Hayi angisangani ke mfana nami. Lento engishilo ngisho ngenhloso mfethu. Hawu akafe nje lo mjide lo mfethu. Futhi uma ukuthi isono leso mfethu vele mina mfethu ngesontweni ngesonto mfethu. Kufike ngihlambulule sonke leso sono. Hayibo sikhoba mfethu. Kanti nenza izono ngoba nakho nithemba ukuthi nizohamba nesonto enoyihlambulula. Ingakho nje amakholo ebole kanje. Hawu mfethu, kanti mina senze njani kanti? Kumele ningazenzi izona ngithi nina niyasonto. Thina kumele sibukele kunina. Hayi ke akwenzeki ke baba ingenzeki ke izono baba. Hawu isono nje siyindalo baba. Uhluke ngani ke wena kunami njengoba ngasonto mina. Uhluke ngokuthi wena unezono, mina nginazi izono ngimsulu. Hayi ayikho ke nje leyo nto. Wena uhlukile nje nami wena. Ingakho nje mina ngasonto. Nyosa ngayifanisi nje nami baba. Asifani mina nawe ndoda asifani. Hayi siyafana baba. Njani sikhulu namhlanje? Hayi ngiyaphila wena. Ngiyaphila nami. Ulale kahle? Ya ngilale kahle wena. Hayi nami ngilale kahle. Hawu sikhulu. Cela phela ukuhamba nawe namhlanje. Hayibo. Ukuhamba nani? Kanjani? Hawu mfethu ngiyakucela. Cela ukuhamba nawe usuku lonke nje. Hayibo ngobani? Awunaye umuntu ohamba naye? Ya mfethu ungibona nje ngibhorekile. Eish. Okay, ayikho inkinga. Ewangane ngakhula nabo iyophinde futhi bonane webasali nesihlobo. Sure Rodo mfethu. Sure. Ya ngiyadayisa namhlanje mfethu. Oh ya ngiyabona. Ya. Sure. Hawu kanti awuthengini wena? Hayi cha ngithengi bengithe ngizothenga ngani mina? Cha ngicela uthenge ke mfethu. Hayibo ndoda.
Kwawena manje ucela mina ukuthi ngithenge ngoba umina efayize kuwena ezocela ukuthenga. Angithi awucele nje wena mfethu. Sengithi akucele mina, ngicela uthenge mfethu. Hayi man, come on ndoda, ube professional. Usawubona lapho uSibawu umuntu uzomcela athenge ngoba bayarelaxela bona eze umuntu azocela ukuthenga. Phela ngiyena uSipa mina. Vela uyena, kuba uyena bungeke uzolokhu ngicafezela la uzocela ngithenge. Hawu mfethu. Ndoda dismiss, ngizoyizela mina mase ngifuna ukuthenga. Hayi, okay. Hawu. Ngizosicafezela ngezinto enizithenga my friend la. Ngaze bahambile nganje futhi. Butina, sicela ukukhuluma nawe bandla. Yo, sister, kutheni ungathola abangani uzothetha nabo? Ufuna ukuthetha ntoni nami? Cha ukuthi angiyithandanga indlela okhulume nami ngayo izolo. Njani? Njengokuthi ube nami okhuluma nami njalo hlezi uzongithuka nje, angiyithandi leyo nto. Usuke uthethe ntoni xa ndikuthuka? Mina ngisuke ngikhulume kahle nawe, wena bese uyangithuka. Sukuxoka soze ngivele ndikuthuke mina ungenzanga kwanto. Nakho nje uyangithuka noma ngingenzanga lutho. Ngibhadlile apha enhloko mina. Kuwe suthethe igaga. Ngeke ndivele ndikuthuke mina ungathethanga kwanto. Hawu uyaqhubeka. Ngikhuluma kahle kodwa nawe wena uzongiphendula into enenhlamba phakathi. Hayi suniqela wengoku. Ndithethe yiphi inhlamba ngoku? Njengoba uthi ngithethe ikaka. Hayi phela uthethe igaga. Xa uthethe igaga kumele ndithini? Uthethe igaga phela. Ah. Ukumezela ntombi yami sekungehlule noma ungangishaya nge-video call angeke ngisangisebenze sekudala dala dala mina ngawe khala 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 dala sula sula. Wena waNtsondo ufika kuqala nginathi. Kwenzekeni? Hayibo. NgwaNtsondoni mina ndoda. Hayi kahle bazongikhatha nedlozi. Hayibo ndoda. Angishongo mina ukuthi wakaNtsondo. Ngithe wena waNtsondo. Still mfethu. Yini yona leyo waNtsondo? Hayibo ndoda. Ukaze uzizwe izelikazi zisho njalo? Hayi angikaze ngizizwe. Hayi, ziyasho-ke ndoda. Mina ukhulu ujwayele ukusho njalo. Cha phela wena ukhulu wakho mina wami angikaze nje ngimuze esho njalo. Angithi phela wena ukhulu wakho ubuya hanjele umqondo so masesho njalo mhlawumbe usuke usuhambile. Hayi musa kuphaphela ukhulu wena. Sowaba right usewalashwa hawu. Oh, vele kwawenzekeni? Angazi. Kodwa khona umsebenzi kwakumele awenze wesiZulu. Bawenza-ke kwahamba isikhashana waba right. Imaka kwenzeki mhlawumbe ubuye ubone ukuthi hey ngathi sihambile impahla enkulu. Hayi usewaba right ngitshela nje. Esikoleni kusazosho ukuthi usangayipost le ndaba le uyahlanya mfana yangapheli yamadoda yapheli. Ngiyagodola udala umthwasugodo lawo maguma Sophia ngizowa-destroy. Shophila. Sho kuhamba kanjani? Ngiyaphila. Oh sure. Ipha ngathi ngisenayo izolo. Ila minyango. Oh sure. Manje awusho ke ifike nini kwapha mina ngiyazi. Ifike izolo. Oh mina sikade kafika mina yazi. Hayi lutho ifike izolo. Awuzange usemnyende ezethi khona ubuso wabusha bonayo. Ubesho wena nayo lengane lena. Okay sure. Okay mfesi. Imaka konje belithini lela gama lela? Usho lento ethi wena waNtsondo? Ya mfesi. Iqonda ukuthi wena wonke pho. Yabo umuntu mesho njalo soyiqonde lokho. Oh, ngiyabona mfesi yazi. Yebo. Kanti onarodo usuvuka sikhathini odabulo elikangaka nje. Awusemsayi mfethu sokuthi nje ngisayibuka iTV ekseni. Oh. Yebo. Yazi nami bengisayibuza ukuthi kwenzeka kanjani. Hayi mfesi ngiyasheshisa manje. Oh. Kodwa nathi papa silibalile mfethu yabo kuba silibalanga mfethu mhlawumbe ngabe ufike kuqala kunayo lona. Hayibo. Yazi mhlawumbe ikona. Hayi bafesi ngifike kuqala. Yazi futhi wena papa sasikwaleta isigaxa. Hayibo ndoda isigaxa sani futhi manje. Wena usuyayiphinde lento yakho. Awufethu isigaxa indaba. Hayibo ndoda musungiqambela amanga yazi phela mina leyo nto. Baba ilanguage yamantombazane le ayithina abafana. Ibhale phi ukuthi yamantombazane? Ibhalwe phi? Ingabhala vele. Uyahlanya lona. Hawu. Abafesi ishoni ukuthi indlela engicabanga ngayo phela nini. Vele ukucabanga kwethu ndoda. Awuyizwa nje wena lento noma uyisho ukuthi yokazi. Hayi ayizwakali. Hayi nenkani phela wena. Inkani engenasidingo nje futhi. Cha phela vele ufawube nenkani nento yakho.
Sanibona. Njani? Yaphila nina? Hayi si-right mfethu. Manje inkabi yami senizohlezi vele nihamba kanje nobabili? Ya, ukusikhashana. Isikhashana. Into engakanani isikhathi singakanani leso mfethu? Angazi mfana. Amanda, uzohamba noma isikhathi esingakanani? Angazi kuwena mina. Hayibo. Awazi kumina kanjani ngoba wena uzi kumina uzongicela ukuthi uhambe nami. Okay, kuzoba 1 week. Awu, uzoba 1 week mfethu. 1 week? Awungitshela inkabi yami siqeda ukuhamba naye. Hayibo indaba. Indaba. Angani uyazi nje mina ngithanda ukuhamba namantombazane. Ngobani isicutha? Ngobani? Ngoba ngiyathanda. Hawu. Ngakwenzani vele mina ngoba ngiyabona ukuthi awungifuni. Amanda mfethu, awungenzanga lutho mfethu. Ukuthi angithandi ukuhamba namantombazane. Ukuba ngentombazane, ngabe nakhona ngenza nje. Indaba ungafuni ukuhamba naye. Hayibo indaba, ngoba ngithanda ukuhamba namantombazane. Futhi awuye kulowo ngibuza imibuzo eminingi. Angithandi nje mina mfethu ukuhamba namantombazane. Sikukhona mfethu, ngizongibona eklasini. Ah okay. Mfethu, kwenzakalani kumngane wakho? Angazi. Enyosi mfethu. Umbuka abafika khona inkinga mfethu, mengisuka kule role engihlala kuyona mfethu ngiyohlala kule role yini mfethu. Hayi ngeke kube nankinga mfethu. Indaba nizobe usukelani endaweni yakho? Hey ngeke mfethu uphilane mfethu angisafuni ukuhlala eduze leyo ndoda mina. Hawu. Ubuhlala naye njengoThembi1? Hawu nawe uyasho mfethu phela ngalesa sikhathi lesiyana mfethu. Abo manje mfethu sefutele ngisho igazi nje mfethu mengihlala eduze kwakhe. Hayi wena mfethu relax mfethu ngiyakwenzela ukuthi uphilane mfethu. Angithi awuxabene naye. Khulileka wena mfethu yakwenze nix. Hey wenyosi mfethu. Kanti wena ucabanga ukuthi uphilane udinga ukuthi uzoxabane naye yena ukuze akuhlukumeze mfethu. Hayi cha mfethu. Kodwa ngeke aze akusukele. Hey baba, mina mfethu ngikhathele uphilane mina mfethu seqedile ngami. Hawu. Nini manje futhi? ngoThembi1 mfethu. Bahlangana nophilane mfethu ngoThembi1 yabo. Ngiye esitolo ngiyothenga. Othi uphilane na mfethu canga ngimthenge lama chips amakhulu mfethu yabo. Anginikeza u2 nakhona mfethu. Ngimtshethi le mali le iyashoda mfethu angitshethi nakahlangene kulento engiyikhulumayo yena mfethu ufuna lama chips lawo yabo. Nakhona ke nami ke mfethu sekuyimina lo. Ngihamba ngizama le mali yaphilane mfethu ngiyithole. Ngiyabuya ngiyamnikeza lama chips lawo. Sethi lo mtshita lo sengihamba isikhathi eside mina mfethu. Angigime la ngiguqe la. Medla yena mfethu uzothi bayede mina mfethu. Hayi bofethu. Uqinisile ni? Baba ngiqinisile ukuthi sengadlala kanjani ngento nje mfethu. Ha. Ye uke waba ke senkingeni mfethu. Baba, ndoda umuntu besenkingeni enzima kabi. Angisafuni nje ukuhlala eduze la ndoda mina. Ipopayi mfethu. Awusisheke lesa sigaxa lesi. Awukahle baba. Wena kanti awuzwa yini? Hawu mfethu. Inantero ngaleli gama leli. Ayikho vele kodwa phela ungalisho la kuthini. Okay mfethu. Sisho ke le ndaba le. Ya, hawu. Indaba yani leyo? Hawu phela mfethu wena wazi utheza usitshela mase siphumile nje eklasini. Oh, usho leya izolo. Ya. Oh, hayibo. Indoda, yabo lezi ngane ezifikile lezi zu2. Yabo le ntombazane le yadibuza wena uthi ingaka ifunde sifunde lesikoleni. Ngizitshela lwami Xhosa ndoda ithi, yabo ngikutshelile zu9. Washo lwami Xhosa. Hayibo. Ngathi lapha eStern Cape zu13. Hayibo ndoda. Ikhona into enjalo. Yebo nami ngididekile ndoda. Hayibo. Shuthi amaXhoseni bafunda ifundo eyiningi kangaka nje wathi nesikhalelo 9 sithi mningi. Shuthi sikhalelo okuncane thina. Sikhala uncane ngempela ndoda. Ifunde zu13. Hey wena Roda ayikholwa lento le. Hayi bafethu cela ngangifaki mina. Papa mfethu ngeke. Samele senze research ngale ndaba lena. Ya okay soyenza. Unjani seswami? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Kuyajwayeleka nje lesikoleni? Hayi kuyajwayeleka kona. Yazi uzela ngiba ngisakubuza igama lakho mfethu. Oh, kunandipha mina igama. Nandipha kwaba? Awamjongeni siswami. Jongeni. Kama usazela phela sasibongo. Awusazeli ku-SABC1 kule stage sakudala ovelaphi. Oh, wavelaphi emjongeni. Yazi ngiyathi ngiyasazela sasibongo. Ya. Ukubuza siswami uba igama lakho? Hayi nguvuyo mina seswami. Uvuyo kwaba isibongo? Wakadlamini. Wakadlamini? Ngoba phela ngithi abantu bakadlamini bayacaba pho wena. Hazi khona mfethu uyibonini? Hayi, lutho siswami. Cha mfethu uthi zincane mfethu. Hayi ngisho sizincane ngempela ngoba ngiyiboni. Ngiyadlala anginazo kodwa ngisazoba nazo. Oh, ngiyakuzwa siswami. Ya. Ngiyajabula ukwazi Nandipha mfethu. Ngiyajabula ukwazi Vuyo. Ya, sure. Alright.
Yena mfana Golozayo, ukhamisile la siswakhe bekhala ngale. Uwamfana wena. Futhi uba lo sisi wami. Wena umfana, kumina umfana kanti ucathi uyini wena? Kanti wena futhi unosisi abanganga. Unosisi oyedwa. Hawu, obviously kuyena lo khalayo. Uphi ukhalaphi? Ngale ngakra 7. Futhi wena ungangibizi ngomfana. Hayi, bolengane lena. Hawu, ngikutshelile nje. Yabonaka. Hayi, hawu. Yazi, amantombazana. Ngifuna ejwayele mfana, yazi. Wena, hey. Uzala. Wena esiqoko. Hawu. Sanganela lo. Yandoda. Yebo sengiyaphila. Siniyasona ngalesikweni manje nini? Cha se. Phoyini lo ekhanda. Isiqoko se. Silesiqoko. Se. Isho ukuthini? Lethi isiqoko la. Hayibo mfana. Hayibo. Yabona mfana, into yenze ekhanda. Sebengigunda wahamba ugesi. Hayibo. Wenze ngebomu lento le. Serious bengigunda sewahamba ugesi. Yajwayela wena yezwa? Yajwayela wena. Ngiyakuphuca isiqoko lesi. Hamba unje futhi. Ngifuna bakuhleka abafundi la. Hamba unje. Hawu. Usukhrimile. Nangumpandlana bo. Oh yeah. Oh yeah. Jini lo yenza lekhaya manje. Sawubona se. Awu sawubona amavilakazi uyaphila? Yebo ngiyaphila unjani wena se? Hayi ngabe usuzwile nanokuthi ke sengikhuluma nawe nje awu always way manje. Yebo se ngizocela ukey. Ngifuna ukuyovula njengamanje lapha esitolo. Oh ukhiye. Ukhiye ukhona lapha eofisini ku Mr Mkhize. Oh shuthi ngiyocela kuyena. Yebo hayi ungahamba. No. Ngicela ukuthi ngikutholele isihlalo linde khona la ngizohamba mina ngiyokuthathela. Okay akunankinga se. Ay okay alright. Yini wena ntetemelana? Yini wena mani ukhalelani? Khalelani Enzo? Untu. Wenzani ntu? Wenzani vele lo? Uvele ngekuyena. Untu uhambile. Hayibo. Uhambile. Uhambe wayaphi? Ngiyasahlala lana. Hayibo. Ngiyasahlala lana. Wena uzwa ngoba? Ngikuza ngomo uthe ubabone behamba benoma wakhe waya kubo wezwa kuthiwa axoshwe ubaba kanti. Hayibo. Awuthule nawe musukutetema futhi thule uzongibukanisa nezingane. Oh miss. Sengibuyile ke. Ngizocela usebenzise lokho iyeke. Uzobeke ubuyisela la kumina. Nanku lo. Okay ngiyabonga se. Ngicela ubuza ukho ozohlala kumina vele. Oh no okwamanje cha asikabi nawo then kuzothi ke ngokuhamba kwesikhathi ngizobe sengiyakusikela ke ozohlala ngakwena. Okay ngiyabonga uthi ngiyovula.
Ngiyabonga kakhulu. Ngizocela ukuthi-ke uma usuvulile ebese ubuyisela direct-ke la kumina esandleni zami. Hawu, ngobani se? Hawu, ngenzela ukuthi kunaleli fomu engiliphethe la kusafanele uligcwalise ukuze ngizokwazi ukulihambisa e-ofisi phela elikhulu labahloli. Okay. Hayi ungesabi. Okunye-ke uzobe-ke usujwayela nje ofisini lami Nkosi yami. Ufike uzomaka i-register ekuseni mawungena nantambama mawuphuma futhi. Oh, ngicela ukubuza leyo register ngekwazi usihlale kumina ngiyibuyise njalo ngoLesihlanu. Ngathi uyangixwaya nje, cha hayi ngeke kuze kwenzeke njalo. Uzofika usayine uphinde usayine kanjalo futhi. Okay, ngiyabonga se. Hayi ngicela uyovula. Iwe ntombi ngikuthando. Iwe ntombi ngikuthando. Iwe ntombi ngikuthando. Manje usho ukuthi Ifike izolo. mina sikade